uNkulunkulu akakulona ukubusisa igama ngophathona ngichannel new flick sibheka la undaba la mabhubhu njengenjwayelo u2024 sibuya nje ngomfutho nokuyinikela nokuyimisela ngicela ke inamba yami uyisebenzise kuphela uma ungumlandeli wale channel uyisebenzise kuphela ukungifonela kuphela ungangi WhatsApp ungangi text please mina ngikaba uphathona sibheka la Lungani Ndlovu 1901 Lungani Ndlovu 1901 uthi ke ngiyabikela pastor ngicela ukubuza kuchazana baba kumuntu ekunikeza imali $5 kodwa idabuke phakathi yaba ngamacezu ongamaphisi amabili imali edabukile baningi abaphuza imali edabukile ngenze kuphuphe uyithola ngenze kuyibone ngenze kuyinikwa umuntu imali edabukile nake singakusho kuyenzeka ke number 1 uma uphupha imali kuba uPaul manje uma idabukile olungavela lukhomba ukuvaleka kwenhlanhla yezimali nokungabe sekudala ubupha lomphofu nobuphofu empilweni yakho yabona kusho ngiyenzeka kunalokuvaleka ke ziningi izinto ezingenza ukuthi uvaleke financial kuyenzeka umuntu evaleke imali ngoba kunabantu sebasebenze isimo senhlanhla yakhe yemali bese valeka ke noma ukwenzeke kuvaleka isimo seyimali ngenxa kunento ofuna uyilungise edalweni zakho njengoba vele imali ngamaphepha kubantu abaningi bayithatha imali esuka iveza ukuthi kunosikweleti efanele silungise kunezinto efanele ilungiswe phakathi kwedalo futhi kungenzeka uma kunesikweleti esithile efanele silunge bese inhlanhla yakhe yavuleka edalweni ingavela le mali idabukile ukuthi usuyavaleka financially because unesikweleti esikhona edalweni noma ke kunabathakathi abagadlayo. Number 2 uma ububa futhi imali kuPaul umayidabukile longabe lichaza ukuthi ngenze kuzobhekana nezindleko ezinkulu elengaphelele ngamandla akho noma uzoxakwa yikweletu noma kungahle ulahlekelwe ngakweze imali ungalindele yenze you are running a business, you are running a project uma izoluza iproject izoluza imali izoluza inzuzo ungayibona futhi imali idabukile. Number 3 asesithi ke naku uphupha futhi imali kuPaul umayidabukile longabe lusho ukuthi ngenze kumuntu owentula indlela eziqondile nesifanele zokwenza imali ngenzeka unayo indlela yokwenza imali njengamanje. Number 4 kuyenzeka futhi ukuba imali kuba uPaul umayidabukile osuke nje lusho ukuthi uzobhekana nomzuzu omumbi kakhulu wokungatholi umvuzo omuhle nolindele empilweni ngenzeka umuntu osebenza kanzima kodwa ngeke ukuthole umvuzo ekusebenzeni kwakwazima ekusebenzeni ngokuyikhandla azivale ngokuthi ke kuyenzeka futhi number 5 uma uphupha la imali kuba uPaul umayidabukile usuke nje lichaza ukuthi ke angeke ulithole usizo lwemali oludingayo ngenzeka njengamanje kunomuntu olindele ukuthi lo muntu lo uzokunikeza usizo lwezimali kungenzeka uboleka imali ngenzeka ucela imali ngenzeka ubhizi manje uapplyele ifunding uapplyele loan ucela umuntu othile ukuthi akusize financially ngeke uthole lo sizo lolo uzoqhamba lo muntu leyo akubekele ezinye inkinga ezona ukuthi ucela ungayithola leyo mali leyo kakhulu asifuna kulo muntu bekakunika manje unikeze umuntu kade ucele kuyo usizo lwemali bese ubona ifinikeze imali idabukile usho lo muntu leyo uzohluleka ukunika usizo lwemali oludingayo yabona noma ke ngeke ulithole usizo lwemali olulindele sangakhulu besibhala udaba lamaphupho namba yami isebenze kuphela ngomlandeli wale channel ngoba uyakwazi ukuthi uma ungumlandeli kufanele ufone kuphela.